ukuthi uma kuthiwa icala seliya kubani umzane lisuke seliyotshethwa kuyiqongo okuyizona eziphethe izizwe. Indoda kwaZulu yindoda nje. Ayiwelele esigabeni sabanumzane. Mina ngikhuliswa ubaba owayenyosi yalapha kwaphinda ngena ongasekho njengamanje. Wathi kimi amakhosi lawa khona njengamanje kwangesiwona amakhosi, inkosi yayiyodwa kwaZulu, iSilo. Laba abanye bekuthiwa abanomzane basemadaka, bese abanomzane beba nenduna. Mawuyindoda nje uyindoda, mawuyindoda nje uyindoda. Okushiwo ubaba uMcineka hayi uphambukile akusikho, okushiwo futhi ubaba uGadla akusikho. Ingakho ngithi bengingathokoza kuthiwa bakhona bobabili, ngoba lenkulumo mina engishoyo mangingalandwa impunga zakwabalandela ziyofike zigagce nami kuleli qiniso engishoyo. Ngimile lapha ngihlonisa, angisifundi, ngisifunde kwinala okuyiyona eyayibongela umntwana okwaphinda ngena ubaba inyosi engasekho njengamanje. Uphakathi kwempu yena mina owangitshela ukuthi yini umnumzane. Ingakho ngithi uma ngabe ukhuba ethi udaba seliyakubani umzane, lalingayi endodeni nje ngoba nakho yaganisa noma kwayona yagqagqelwa. Ingakho ngithi kubona bobabili ngisacela nje ukuphuma eceleni njengendlu omkhaso, bese ngibuya ngiza la. Hayi madoda, shiyana ngomshefezo ongaphansi nongaphezulu. Hey, isiZulu sidle ngokujiya. Sambethane Mbelendo Fastball TV le Khuzani King Dlamlezi Mpongose ubekile naye la ngale video ke ebilapha nokuyiBhinca Nation anda ke uma GN Podcast Network edlala ngicabanga ukuthi nje kuleli viki le topic bekukhulunywa lapha nokubhizi ngayo sithi ke isiZulu singichaza lana ke sesilumana sodwa. Omunye eze nesizulu sika 1960 aqhamuka uphethe isiZulu sika 1930 sithi sisathi silalela aqhamuka uphethe isiZulu sika 1910. Into okumele siyifunde ukuthi impilo iyashintsha nesikhathi asifani. Ngeke uthi ngoba emandulo kwakukhiwa emfuleni bese uthi wena ayikho lonto yamanje ngoba izinto azishele emfuleni ongesona isiZulu ukweshela emfuleni ngokuphoqa isimo impompo engekho. Umuntu ufuna ukuyophila emandulo akayeke ifoni abhale incwadi, ayeke ugesi akhayise ngobhaqa, agumule izimpahla abhinca amahlahla. Thina manje siku-2026 angeke siyophila emandulo, singabana umzwana bakwethu sashiyelwa amakhosi legama. Kukhona uThennis Zulu sithi uma umuntu eyogana kumele aphathe lebhuku sothi umunye unamanga. Amabhokisi ayengekho kuqala wayephuma nokhamba. Simnandi sihloko yer kwaze kwashiwa abafana bama ngifuna uqamba amanga. Lalelani ke ngane zakwethu, lento yangisho ekuqaleni namanje ngisayikhuluma. isiZulu, isintu, usiko lokho eniphila ngakho is not universal thing ukuthi enziwe wonke umZulu. Angeke ungitshele wena ukuthi uzalwa ngo1978, 1970, 1960 sewuwena umpetho wesiZulu ke ngoba uthi wena watshelwa ingqole ngaphambi kwakho ukuthi na kwenziwa kanje. Izinto zazi introduce because of isikhathi okuphila kusona bese sigcina ziba usiko abantu bezenze ngobuningi. Therefore kusekukholakala ukuthi hayi iyona ndlela kumele kuphilwe kuyo. Uku-adjusta isintu is a lifestyle ukuthi esikhathini samanje senzanje, esikhathini samanje senzanje. Kunezinto ezazenziwa kudala abantu abangafuni ukuzenza manje bathi ezakudala bese uthi lezi abayithandayo nezibafithayo nezibamasaja kangcono befune zingashintshwa. Yileyo nto leyo engihlele ngisho ukuthi abantu abekuzositshela ukuzosilawula lokubethi isintu nesiZulu sithi usiko lutho thani wena kini endaweni yangakini senza kanje. Athi umuntu ayikho into okuthiwa endaweni isiZulu sangakini kunjalo. isiZulu esangakini nenza imikhuba yini, ningafuni ukulawula wonke umuntu. Njoba nje ukhuzana kuneziZulu ngo1910 akusenziwa lutho manje. Esanga1930 khona izinto engasenziwa. Manje ke asikwazi ukuthi sesizoba pick and choose ukuthi sizokwenza lokho or senze lokho, ukuthi senza lokho okusisa phambili. Uma umnumzane ebona ukuthi yena ekhaya sekhona into ethize afuna ukuyenza, uma eyenza iphumelele nabanye bese bayayithatha becoshela kuyona. Umcebo omuhle, icebo elihle lelo, umqondo omuhle lo ukuthi uthi emayibona into wayithanda wayisebenzisa nabanye base beyayenza. Nosiko okuphilwa ngalo kwaba into kanjalo njengokukhehla nje wangesilona usiko. Omunye oyithande ukuthi ingane yakhe ngoba nakho ayithathwa ngamuntu waseyikhehlisa nje oseyakhela umuzi. Izinto ezinjengalezo, you understand, umshado wengubo emhlophe, yonke lonto leyo into engekho. Umshado ungowesintu
umshado akunaki ukuthi umshado omhlophe or umshado nje wesintu nalo mhlophe wesintu kubantu abamhlophe. So isiko selokuphika lapho, so kuyalahleka nokulobola inkomo eziwu11 into engekho kodwa kuyenziwa. So abantu abangaqhoma ukuthi bathanda ubani uchemele iqhawe labo, therefore ubani usazi kangcono isiZulu. No, naye wayengekho emhlabeni, wazalwa wafika wathola information na esi-edithiwe, esinongiwe, esimsebenzela ngalendlela afuna naye imsebenzele. Nawe wathatha lokho akutshelwe khona ukuthi nje emhlabeni kumele si-adjuste ingalawulani ngaleyo ndlela. Ngiyakuphinda futhi lokho, ngiphinde ngiyakusho, angifuna ukubhedideka, akuliwa la. Khuzani Mpungose ungumnumzane ngendlela abalandeli bakhe abafisa ngayo, ngendlela naye athanda ngayo, nangendlela nje abantu abafuna umbiza ngakhona. Le topic sivaliwe ke, nisale kahle.